Kuzomele iy'nsuku zakho ze-leave usheshe uyinqamule. Ngoba usuzobuyela emsebenzini ngokushesha. Ngempela, kapteni? Yeah. Banda! Yini ungibuza ngale nto? Yeah. Ungizwe kahle. Yini usungibuza ngobaba manje? Hayi, lokho. Awumsindo ngaphandle. Kanjani? Une-video. Hawu. Sela wena sagogo, lethela le phone le. Ngeke nifoni yami, khohlwa. Khohlwa. Selethela le Khohlwa, khohlwa uzoyithola ifoni yami. Yini wena ifoni yami, lesifoni yami wena? Eh? Sathane ngeke uwena uwe. Yonke le minyaka uwena Sathane. The one and only khona la kuKhuzi FM, umsakazi wakho uhamba phambili. Yilona-ke izwi legolide leli elizohamba nawe imini yonke kamnandi kuze kuyothambama. Nakho-ke kwenzenjani manje, kwenzenjani Macikwane? Thatha lapha. Kodwa kwahle. Thatha la. Thatha la. Buka, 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 buka induku yakho yokujoba. Hayi phela uyabona mase nginawe la ngikhohlwa yonke into. Uma nginawe nje ngiphelele mina, angishodi ngalutho. Kahle, kahle. Usondela sisi. Hayi, yini? Kancane nje. Macikwane. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bantu. Uyabona le ngoma le izohlukanisa lo nyaka lo. Uyabona unyaka lo uzophela kahle impela. Hayi Uza mina. cha. Hayi Bhondo. Uqala nje unyaka wena usucabangana nokuphela kwawo. Asho liphi lami yeke ukuyithatha ngaleyo ndlela. Uyabophela lo nyaka lo nginomuzi omuhle ngawo. Nginomuzi omuhle ngawo. Empeleni mina nawe sobe shisa ikhotha bheka. Yabona-ke sithando sami, ngivumelana nawe-ke lapha. Yabona phela lo nyaka. Lo nyaka lo owethu sobe sihamba indawo. Sindizela phezulu njengoma eza phela. Hawu, usho ukuthi kuliqiniso kanti ukuthi thina laba bashilela emakhaya bayohlala nabelungu ledolobheni. Ene, Hawu. lalela-ke. Bahlala edolobheni laseThekwini elibizwa nge-Glenmore. Mangizwa kuthiwa bawumndeni wokuqala wabantu abamnyama abahlala kuleya ndawo phela. Ha, uyabona uMandela inkosi intela usizile thina abantu abamnyama, wavele wasivulela iminyango bheka. Ukuba wayazi ukuthi soke sihlale nabelungu endaweni eyodwa phela. Choose uma ikhethela umsebenzi ngapha nangapha. Kungekho bugebengu. Kungekho nkohlakalo le khona manje. Namanzi akhona phela agijimayo. Mahhala. Ha, uyabona uMandela inkosi impela simlethelwe inkosi thina. Umuntu okaphathwa umuntu nje omnyama ofana naye njengebala lakhe, umuntu akakhohlwa abelungu. Uyabona phela uMandela usizile inkosi impela, wasilethela amathuba amahle. Useze waletha nano-AFCON imbala. Uyabona-ke sithandwa sami, Sholi ngifuna sithathe leli thuba leli lale ntuthuko phela. Sakhe ikusasa lethu eliqhakazile kanye ney'ngane zethu. Ah, usholi lami iy'ngane. Hawu, Hayi, Macingwane, Sholiphi. kanti ubuqinisile ney'ngane uma uthi awuyifuni? Hayi wena phela wena swidi lami, uyabona phela iy'ngane iziyayiqeda into emnandi. Uyabona phela lokhu kwami nawe kungavele putshu ubheka kuphele nya. Uyabo kanti mina ngifuna kuhlale kunje kungashintshi ube yiphakade la. Kunaphakade la kodwa. Kodwa-ke uyazibona? Ngani manje sithando? Uyayibona? Hawu. Usuyasondela. Awuyifuni iy'ngane Bhondo. Kodwa uyathanda ukwenza izinto ezizokunika iy'ngane. Hayi Hawu. wena, hayi. Sholi lami, uyabona phela bathi Iy'ngane ziyayiqeda into enhle. Ukuthi phela iy'ngane uma ungacabangi ngazo angeke uze ukhulelwe. Wena nje khipha lokho la emqondweni wakho ngeke uze ukhulelwe sithanda. Buza mina ngiyakutshela. Abantu bahlezi behleba lapha endaweni. Bacikwana. Sithanda. Cika. Hayi ngiyakutshela wena sithanda. Hawu, uyabona phela mina nawe into enhle kabi lokhu kwami nawe. Hawu. Hawu usithi sithanda. Hawu woza. Sithanda. Hawu. Kancane nje. Wamanqamu, iy'ngane zababili. Kancane. Manje ngocabanga sisazowina nje lo mdlalo. Uyabona lapho nsizwa yakithi, iyabona ilizwe leli laseTunisia liza ngamandla impela. Uyabona lo mdlalo lo, liyawufuna ukunqoba impela. Impela uqinisile. IPonte Tower lona lelo ntombi angani phela abelungu bama amadodana abo ahlala kulona lelo bhilidi yikho phela nami ngilazi kanti futhi noma wake waya kanye eyosebenza khona iyokhuculula nje. Hey, hayi wentombi phela sikhohle ukuthi umakho washaya ezibukwayo ntombazane waqoqa yonke imithwadlana yakho wabhekisa amabombo egoli. Uma yesho kuma uthi ibhilidi lakhona lide ntombi lilinganiswa nesibhakabhaka uqobo lwaso. Hey, uyazi ukuthi benginakho ukucabanga ukuthi lapha eHippo kuhlala belungu kuphela njengalapha ePoint eThekwini. Kanti intando yeningi ke wentombi iminyaka nje emibili vo yentando yeningi uMandela usesilethele ushintsho lwangempela bona uyambona. Ntombi asondelele ngakuyena. Oh, asambe mzuku. Asambe. He, hayi ke shuthi nje impilo imnandi kuwe wentombi kaMamzolo ngoba uhleli la uphuphe emini. Hayi intombi uthi awudidekanga intombi kaqaphelisa. Kucacile ukuthi uzobheka yena. Inkosi uShepherd yazi iyenza into enhle kanjani? Yaqashela phela lamadoda alesi sigodi umabona kude ukuthi beyobuka ibhola. Inkinga ke manje ke alisapheli ke leli bhola. Eh mana awusho manje lapha ekhaya umndeni wakho nje namanje awukakabufuni yikho nje nisabonana la entabeni. Qaphelisa uyindoda eqotho. Nobaba futhi usazokubona lokho. Kumanje nje usenhlelweni wakhe nje ikusasa lethu eliqhakazile. Futhi ke sisayohlala edolobheni laseThekwini. Kuzomela ukuthi ngihambe manje. Kanjani manje phela funa siyobungaza lapha kade akudunusa. Hayi isho liplum lingilindile iyobuya ibonakala. Hey nawe nalo sholo kwakho mhlawumbe kudlisile nje le ntombazana. We. Awu sathula isikhushikhushi sami madoda. Hawu inhliziyo yami yasala iphithizela. Awu koze kube nini lokho engibhekana nentombi eyodwa enhle nakangaka yakwaMzolo. Hawu bese itatazela. Cha ntokazi ngithe namhlanje ake ngiyijube amakhahlamba ngikuphophele ngisifuba sami ngikutshele ukuthi cha uyazi lapha ngilokho ngiyibuza ukuthi ngiyowela nini phela ngiwele kangaki futhi ngihambe lelo uthando lwami nawe phela ngifike kulezi hlathi zakho. Ah kulamehla akho amahle nakangaka kade ngilokho ngiduka phela. Hawu ntokazi. Hawu uyabona lokhu kumamatheka kwakho kusho ukuthi phela angisondele lapha eduze kwakho ngoba phela kusho ukuthi anginamathele ngoba phela wena ushingame ngoba futhi phela wena uletha ushukela lapha empilweni yami. Hayi sekuze wadlula nelanga Pondo. Kunini ngilindile? Hawu usho ukuthi awuyithakazele nje le nkondlo le ngikubhalele yona. Cha usana sami angaze ngisho ukuthi angiyithakazele. Ngiyayithanda. Hawu ungazile phela wena sithando ngoba phela le nkondlo engiyibhalile isuka lapha. Manje awungitshele ke uhambe kanjani umdlalo? Ulalela wena sithando uyabo uMadiba inkosi impela wenza umsebenzi owumlingo phela. Uyabo kulonyaka ophelile amabhokobhoko athatha indebe yomhlaba. Ha? Namhlanje ke iBafana Bafana nayo iyithathile phela. Ngikutshela nje ukuthi umhlaba wonke lo jikelele yithi esihamba phambili. Uyabona ke sisazophila ngifuna siphile mina kodwa ke impilo ngifuna nje ukuyiphila nawe. Hawu Thando nami phela ngokunjalo ngifuna ukukuthatha phela sihambe sohlala le edolobheni labelungu phela. Leli phela okuthiwa iGlenmore ngikuthathe lapha sohlala eduze kolwandle ubusuku bonke silokhu esilizwe ulwandle lokhu lithi sh sh sh. Manake, awungitshele, usushithwa yini umqondo ngoba phela wathi wena ufuna ukuba nesiqikwi. Phela kufike bonke labantu abaqhamuka emhlabeni eyahlukahlukene bezobona bebungaza ubuhle bala endlende. Futhi-ke wawuthembisile ngoba wathi wena uyayithanda iy'lwane phela. Hayi wena sithandwa, phela kunjalo impela, ayikho into Ushintshwe eshintshile yini? sithandwa, ayikho into eshintshile. Uyabona phela mina ngiyekuthanda indawo yalapha emakhaya. Uyabona phela yonke lempela sonto so besihlala khona lapha emakhaya, bese ukuthi ngomgqibelo siyahamba sili edolobheni labelungu, phela ulwandle lokhu elithi sh sh sh. Yabona-ke, yabona, ingakho ngikuthanda sithanda sami ngoba uwumuntu wamapopo. Woza la, woza la. Sanibonani. Nazi iy'ndaba zoKhozi FM zethulelwa uThemba ungowabakhumalo. Namhlanje inhlangano esakaza ngomoya i-South African Broadcasting Corporation izokwethula bukhoma kokuqala ngqa isithangami sokuhlanzwa kwamaqiniso nokubuyisana, i-Truth and Reconciliation Commission. Osihlalo wayo uMbhishobhi uDesmond Tutu e-East London. Awu. Nkosazana emhlophe, bese ngikukhumbule phela ukufa mina. Hayi, kokudlula mina sithanda sami. Hawu, usho ukuthi iyona ndawo ejwayelekile le engikulinda kuyona? Kuyakuhlupha lokho? Ha? Hayi, Umacingwane uhlezi elindwa abantu besifazane. Hawu abesifazane kodwa ungithatha kanjani? Uzama ukungitshela ukuthi yimina kuphela umuntu wesifazane osempilweni yakho. Hawu, kunjalo phela, uwena kuphela iswidi lami. Hawu. Sithando, ngabe konke kuhamba kahle? Uqinisekile kodwa ukuthi ngampela ngampela konke kuhamba kahle Sithando? Lezi insuku nje ade nginokungazizwa kahle. Ngase ekuseni naye emtholampilo noma vele ebengimla. Uthini kumina ngampela Sithando? Kwenzakalani ngawe? Khuluma nami ngikhona la eduze kwakho. Hawu, ukhululeke wena. Hawu, yini? Sizoba nomntwana. Ngisithwele. Hawu, uthi njani? Sekuphele inyanga ey'ntathu ngisithwele, mina nawe soba abazali. Sithando, uyazi ukuthi mina nawe saba nesivumelwano sokuthi hhayi ingane. Hayibo, ngeke ngeke culo lami ngeke. Uwe kokuqala owungidonsela emahlathini, okokuqala ke nje. Silana ke manje. Akusekho phela ukubuyela emuva manje. Sizoba abazali, sizoba nomntwana. Hawu. Pondo. Pondo yapi? Pondo. Nhliziyo ayifuni ngaye. Oh, ngiphelele kuye. Zongithola ngihleli naye. Azodliwa la. Ngeke. Siyithatha le mali. Hey, ngawuba. Hayibo, athethe inkomo zelapha. Awuvale. Sanibona. Ichunu lami alikakafiki. Hawu. Kanti ukephi? Uqaphile bengaqala ukukhuluma nawe. Ekhulume nami. Mayelana nani? Angazi noma kungifanele ukuthi ngikhulume lokho. Usukona wena. Khuluma ngathi manje udla amazambane ashisayo. Khuluma phela. Ih. Uhambile. Eh? Uqaphele songitshelile ngokuthi wena ukhulelwe. Futhi uthi yena ubengakulungela kuba ubaba. Eh? Sholiphi? Ngijule nje ngijule wenhliziyo yami iyakhala. Baba, ngicela ungitshele ukuthi akulona iqiniso. Angenzeni? Ngicela ngitshele ukuthi ukhona. Baba Lisa, mama angishiyanga. Untombazane, kusemagcekeni asemachunwini la uzobanga khona umsindo wena. Baba, ngikhulelwe ingane yakhe. Umzukulu wakho. Hawu, okusho ukuthi wena imbangela nesizathu esenza ukuthi indodana yami ihambele ekhaya ingafalisanga. Cha baba. Ntombazane, njengamanje ngithi sukuma uhambe. Baba, ngithi manje, hayi nini, suka la ekhaya, phuma kuphele. Cha baba. Ntombazane. Shoniphi? Shoniphi? Ngaphinde ube kumqondweni wakho la ekhaya, yes? Sanibonani Ningizimu Afrika. Siyanibingelela ku-Drive Time Show yoKhozi FM. Siyagijima-ke manje siphikelele ekupheleni konyaka. Sekusele nje iy'nsuku ezingama-30 nje wo ngaphambi kokuthi sivalelise kunyaka 1996. Sizokhumbula-ke ukuthi unyaka lo osiphathe kahle kakhulu. Kusukela ngonyaka ophelile lapho amaBhokobhoko akwazi ukuthatha khona indebe yomhlaba. Kuwona-ke lo nyaka kwakuphinda futhi lokho Bafana Bafana wathatha indebe yakhona la e-Afrika. Beyithathela kuwona la magceke. La. Ey, yabona-ke le ngoma le, mfana wami, ubaba wakho wayengaveyithanda. Ezethe, ezethe, ezethe. Umbone kanje. Ehhe. Hey. Hey, ngoba umama wakho. Yabona mfana wami, ngeke mina ngikhulise ngedwa. Yabo nje sinobaba bakho sobabili, sayiqala nje sisobabili lento le. Sizoyiqeda sisobabili futhi. Ngeke nje. Sifikile ma. Waze kubambe la. Uzoba kahle kodwa nkosazana. Busumqambile kodwa yini igama? Hayi cha. Engingakamqambi kodwa nje nomfanyana lo uzoba ihawu lami. Oh hayi. Lungile. Yebo. Sahla, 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 yewena. Sahla, sahla, sahla. Iy'ndaba zodwa engahlangani kodwa abantu bayahlangana. Hey, hey, ungilimazile wena mlisa ndini. Ungihlukumezile, ubukisile ngami. Ngicabanga ukuthi le ngane le ngedwa shenele wawa. Thatha, sala naye. Shonile. Hey, ngawungeke. La wena mfana. Sengithule khona baba. Hayibo. Oh boy. Ngiyamthola, ngiyamthola. Gundo. Hey, ubaleka ungabaleka wena. Ngicashele mina. Thatha la. Mfana wami. Alright. Bathi uneminyaka emingaki manje? Hayi, asingene la endlini. Yebo. Hawu. Mfana wami. Kaphelisa! Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho. Ufuna ungitshela ndoda le? Iyona lena. Isona lesi sehluleki lesi esangishiya mina ukuthi ngisibonele mntanami. Ukhuluma ngani manje? Shaya ngephepha stroke kumanje amehlo amafutha bhe. Ayi ngeke kuzomele ubhadale sister. Hayibo, hawu, ngeke ngiyenze mina leyo nto inkinga yakho futhi leyo. Wena ukusho bakuthi ungabi veji. Ngisho mlama.